Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasehleni loNazaretha. Amen. Nkosi yezulu nomhlaba, njengamanje sengisele ngedwa. Bekungcono safunda umthandazo ngoba bengibona ukuthi ngiyalekeleleka. Kepha-ke njengamanje nxusa wena Shembe Nyazi lezulu ukuba kusuke yintambo kuwe zithume lapha kimi ukuze ngikwazi ukukhuluma okuthandwa nguwe ngoba le ndawo akuyona yomuntu kepha indawo kaNkulunkulu. Amen. Ngizocela ngengoma yekhulu namashumi ayisikhombisa nesikhombisa ukuba uNkulunkulu abambe uvalo. Kodwa-ke ngiyocela-ke ophethe iBhayibheli angivulele incwadi kaLevi 19 uzofunda nje ivesi elilodwa lesibili angayivali usazobe aqhubeke namanye amavesi.
incwadi kaLevi sahluko seshumi nesishagalolunye ivesi lesibili. uJehova washo kuMose wathi, uJehova washo kuMose wathi, yisho kuso sonke isizwe sakwa-Israyeli, yisho kona wonke amaNazaretha akhona emhlabeni, uthi kubo, anibe ngcwele, ngokuba ngingcwele mina Jehova uThixo wenu. ngokuba mina Jehova uThixo wenu ngingcwele. Ngiyabonga baba, beka nje umunwe khona lapho, uzobe uqhubeke evesini leshumi nanye uya evesini leshumi nesithupha. maNazaretha ingcwele, njengoba silapha njena, munye kuphela uThixo othi mayeqhamuka laphana bese bonke abantu bekhuza ingcwele ngokuba yena ungcwele. Le ncwadi lena ibivamise njalo ukuthi ifundwe inkosi enkulu yamaNazaretha inyanga yezulu, ithi baningcwele ngoba mina Shembe ngcwele. Njengoba silapha amaNazaretha siyangonqoza, singonqozela indaba enkulu esingayazi, kodwa yaziwa uShembe kuphela ngoba uvela naye ezulwini, indaba ethiwa umhlangano kaJulayi. Akekho omunye oyaziyo, yaziwa uye kuphela. Njengamanje ingilozi ziyaviva, ziyehla ziyenyuka, zilanda abantu, ihashe eliphunga liyagijima lilanda abantu, amagumbomane omhlaba beze lapha endaweni eyingcwele. Ngikhumbuleni indaba izolo besiguqe khona lapha kuwo lo muzi, kukhona umfundisi esasinaye lapha wakwaqhiliza isibongo lapha kwaMashu. Umfundisi lona owayemhle mhlawumbe kakhulu kunami, ngoba yena wayenakho ukuthi abe nombono ngendaba kaShembe, ivision. Wayehlezi njena nombono ngendaba kaShembe. Uthi silapha ungonakele lutho njena ephethe inkonzo, uthi lapha nakwaMashu khona indawo esiyitholile, khona umfana, wayembiza umfana, khona umfana lapha kwaMajiya. Ngithe mangimbona ngambona ingqondo yakhe iwashwe neomo, kwakusho umfundisi uChiliza wayekhuluma njalo khona kuyo le ndawo. Ngambona ukuthi ingqondo yakhe iwashwe neomo, ngase ngithi akasondele kimi, ngase ngiyamthatha ngamsa enkosini yamaqadi, ngawumbika khona ngoba siphethwe emaqadini, kusho uChiliza ukuthi indaba ezitha nangu lo mfana ngimbona ngathi uhlakaniphile, indaba kaNkulunkulu uyayibona. Ngakho ngiyafisa ukuthi lapha kwaMashu kube nomuzi ozowakhiwa omuhle oyisimangaliso, lapha kuzongena khona lo nkulunkulu phambi kwethu. Mayesefike khona bese geza bonke abantu ngensipho eyingcwele ebizwa ngokuthiwa ihisopu. Amen. Abaqhamuka endaweni zonke ezehlukahlukene nabeyinkonzo ezehlukahlukene bese beyagezwa kulo muzi bese bebangcwele. Ileyo ndawo amaNazaretha esihlangene ngayo. Bengazi ukuthi namhlanje izwi lamazwi lizothi akube mina engiphatha indishi namanzi nethawula, kodwa insipho izobe ehla kulo onyazi wezulu ebizwa ngokuthiwa ihisopu, ngoba mina angeke ngikwazi ukuyiphatha leyo nsipho, ukuthi ngigeza abantwana bakaNkulunkulu ukuthi bangene emhlanganweni kaJulayi. maNazaretha uShembe lolo phambi kwethu kuya ngomuntu ukuthi uthanda ukumbona ewubani. Abanye abantu mabembheka bambona ewumuntu, abanye abantu mabembheka bambona engumprofeti, abanye abantu mabembheka bambona enguThixo. Mina ke ngedwa nje ngimbona enguThixo. Sithi masifika lapha kwaMashu
sesiya kuyo le ndawo inkosi izolo lomhlaba sihamba nayo ifake umjiva wayo ocamouflage kuvuleke zonke izinto uManazaretha kuvuleke konke amakhabethe njengamanje mabe ngikhumbula le ndaba kuvuleke konke amakhabethe njengoba kade sihamba sizungeza umhlaba njena siqala empuza sekhuphuka njalo sowujike eSwazini sabuya sazofika lapha ekhaya sibona indaba enkulu uManazaretha sibona uNkulunkulu kodwa khona indaba eyodwa ngiyiqaphelile kuthe ngesabatha lakamhla ka-19 inkonzo ekseni yayisinikezwa umshumayeli uMthiyane mayeyikhuluma indaba umshumayeli uMthiyane ngagcina ngayibona ukuthi emhlabeni noma lapha eAfrika ngeke lelizwe likhululeke uma ushembe ngaphandle lokhululeka kuphela uma ushembe ngaphakathi ukukhuleka njena kwezwe angeke uManazaretha sikuthole kudinga ukuthi ushemba bengaphakathi zonke izinto ziphathwe uyena ukuze siqale sikwazi ukukhululeka ngale kwalokho ngeke sikhululeke wayekhuluma indaba enkulu lapha noMthiyane ekhuluma ngendaba yomzi wasempuza ngoba ushembe lona uNkulunkulu wathi mayekhuluma ngase ngiyakhumbula ukuthi hawu konje uMthiyane le ndaba ayikhulumayo ngiyayikhumbula ushembe uManazaretha njengoba ngithi uNkulunkulu nje wazi ukwenza izinto eminyakeni eminingi ezayo ukuthi laphana ngobeka bani laphana ngobeka bani laphana ngobeka bani laphana ukuze kulunge lokhu kuyoyiwa bani yayethi inkosi yezulu nomhlaba yehla ihlale phezu kweKentucky lapha eRichards Bay bese ibona uMthiyane bese iyakhuluma ithi wena mfana ngiyakuthuma ngithi hamba ulande labantwana abahanjiswa kule ndawo basiwa ezweni logwadule ngifuna lo muzi wami ubuyile lo muzi wasempuza kanti mina sengisukile eRichards Bay nami bengikhulele khona sengakhethe eWini ngilapha eMlazi ngiyaqambe ngiyezwa sengena ucingo luqhamuka kumakoti ogane ubhuti omdala ozalwa ngomdala bhuti ngithi mina yebo siza lapho eThekwini ngithi mina yini wenze njani makoti na uthi cha sihamba ngale ndaba yaseMandlazini zinsizwa lepha ezazizine bese kuba yilo makoti wakithi uMamhlongo wesihlanu ithimba elahamba lomsebenzi lona waseMandlazini manje njengoba siza lapha eThekwini njena siya lapha nenkantolo enkulu eHigh Court izinto ziya ngokuqala manje ziyalunga engathi umhlaba waseMandlazini uzobuya uNkulunkulu uShembe uyawubuyisela kubanikazi bawo ufuna indawo yakhe namanje le ndawo yakhe sibuya kuyo abaze bakwazi ukuyakha kodwa ngenxa ukuthi babe namakhanda alikhuni benza konke okusemandleni ukuthi bazame ukuthi babulale babezama ngisho nokumbulala uMthiyane ngithi mina ayilungile wozani ukuthi uNkulunkulu wayazi ukuthi uzothi mayesenza lokho nami ngicine ngena phakathi hawu uma ngithi ngihlezi ngilalela lenkonzo sengiyakhumbula hawu uMthiyane bafika ngempela yenzeka le ndaba nangese ikhuluma ngavele kwafika inyembezi uManazaretha ngoba lo uNkulunkulu esinaye lapha akuyena umuntu futhi uShembe simlandela uManazaretha mangathi ayiveze ukuthi ubani vele nje singahlala emakhaya ngeke size mangathi aziveze ukuthi ubani khona ingoma yaManazaretha elapha no227 iye ithi ke mayihlatshelelwa ithi Nkosi Baba ya kodwa kubiza ukuthi ube nomoya udonse ngomoya ukuthi ubani lo phambi kwethu uma ikhuluma izwi bese uyalilalela
Sasikhona amaNazaretha. Uma ingena simlandela uyangena uyayibuka lendlu ukhuphuka namehlo nendonga uyibuka phezulu uzofika lapha kwakune-pulpit eyikhona eyibekiwe uzofika kule pulpit uyama uyayibuka. Khuluma ngoshayela amaNazaretha nangaphambi kwethu. Khuluma ngoThixo othi uma eqala ngevula umlomo uthi le ndlu le ingikhumbuza emzini omdala wasephakameni. So sesiyathetha njena ngenxa yokuthi phela thina singabantu ubaba uthini manje ukhumbula emzini omdala wasephakameni uthi le ndlu lena uma ngiyibona ngikhumbula emzini omdala wasephakameni esheyibuka phezulu. Uthi ke suwela namhlanje bonke abantu abahambile emhlabeni ngizobalanda bonke ngibabeke lapha uzothi uma umuntu efuna umuntu okuhambile emhlabeni noma ngabe uhambele olwandle noma ngabe wahambela kwelinye izwe noma ngabe wahamba kanjani noma kuphi kodwa mina njengoJehova ngizobalanda uJehova lona Nazaretha. Ngizobalanda bonke ngizobabeka la. Bese qhamuka umuntu alande abantu bakubo azobathatha lapha noma ngabe bahambele olwandle bahambele emkhunjini noma bahambela kuphi kodwa uthi mina ngizobalanda balekela. Ingakho sithi uShembe uNkulunkulu. uShembe kwazi ukugijima wonke umhlaba yonke indawo abone abaleleyo thulile umhlaba abone abangangcotshwanga abone abangcwatshiwe. Uke wathi mayikhuluma lapha phezulu entabazwe insuku ngithi zaziyisihlanu kuSeptember wasengathuthelwa ngamalangazana amaNazaretha. Khona lento kuthiwa amalangazane lesikhathi sisakhula-ke sasivamisa ukuthi sithele lapha enkunzini elondeni kwenzela ukuthi bese ibonkolo amalangazane bese kwenzela ukuthi inkunzi bese iba nolaka. Wabe sengathuthelwe ngey'bonkolo amaNazaretha. Wathi uma uyaphela nomcimbi nakhona evuzwe umuntu othanda uShembe ngoba njengoba sina manje sizocela uthando lokuthandwa. Sizocela ukuthandwa ukuze sigcine singenile emhlabeni kaJulayi. Kodwa mase sithandiwe nathi bese siyamthanda uShembe. Amen. Kwakade kuke insizwa yakwaMphofu iphethe isuit cover ebrown ithi Nkosi yamakhosi ngalesisudu lena elandwe phesheya ngithi akunikele ngayo. Ngoba amaNazaretha ukholwa kuyasehlula kodwa kuyebe kuhle ongena umuntu asale sezama ungena nokunikela. Ngoba ukholwa kuyasehlula kodwa nakhona uma unikela ngento ebonakalayo ukuthi yini lelo nikela ngayo. Lithi lami eBhayibhelini noma sizuyifunda leyo ndawo lithi mawuzonikela ngenkomo equgayo umnikelo lo uyothanda uJehova. Mawunikela ngenkomo egulayo noma ngembuzi egulayo uyawujabulela uJehova. Cha ujabulela. Mawunikela ngeneso elimthubi uyawujabulela uJehova. Ngeke unikele ngayo lento leyo kodwa ngoba uNkulunkulu ufuna into enhle nazo zonke izinto. Noma ngabe unikela ne-rice kwasho njalo uChiliza athi kufanele uthenge elalo mama lomfaka ibuko kuthiwa i-Auntie Carolina ngoba uNkulunkulu lesimlandelayo. Funda incwadi ivesi le-14 kuya evesi le-16 yona leyo yabaLevi. amaNazaretha ingcwele indaba enkulu ngaphe kwey'ndaba zonke ekhona lapha endlini ukuthi simenyiwe kunezwi lomemo nandi ilizwi
umenywa impumputhe, umenywa wonke umuntu uze emzini oyingcwele kaShembe lapha ekuseni kwaNazaretha ezulwini lethu eNazaretha. Masi lapha thina ngoba sesingaphambili sambona kuqala umdala wethu uShembe lona phambi kwethu sicela siphe inhliziyo. Inhliziyo nje kuphela yokwemukela abantu abezayo ngoba bayeza. Asingasuka emakhaya, sisuka emakhaya sesiphethe imithetho engazange ishawe unyazi, sizoyishaya lapha emzini onyazi, sizokhuluma indaba angafanelanga siyikhulume, sithi lapha ekhaya kuwukuthi nokuthi, lapha ekhaya ukuthi angeni, lapha ekhaya umuntu ogqoke kanjena angeni, kodwa ngoba yena uyangenisa njengamanzi othukela. Zonke izizwe ziyamena. Kumele nje nabafake izicathulo khona abantu khona ngalelilanga lapha umuntu wakhuluma indaba enkulu kimi ethi awu kodwa ngeke ngahlukumezeka. Hawu uhlukunyezwa yena. Uthi uyibona lezi zicathulo zami? Ngithi naye. Uthi zifakwe eKingedwadi. Anginazi ezinye. Mangifaka nje ifakwe eKingedwadi. Kodwa ngithema ngithi ngiyafika lapha kwavele ngendluzo lesimangaliso kwathiwa isicathulo sibenapha kumle icathulo. Awu uNkulunkulu wasephakame shayela uzosikhumbula. Manje ngisayithola icathulo zami. Ngisayithola icathulo zami. Kusukela mina sukela emazweni yaseMlazi ngase ngizoshaya ithetho lapha emzini kaShembe. Kodwa yena uthi yena umema bonke abantu, abanye umema impumputhe, umema nezinyonga, umema yonke inhlobo imenyiwe. Uyena kuphela wazi ukuthi bayimemile uyimema kanjani futhi izokwenza kanjani. Bese kuthiwa yehla emotweni ayizongena le moto ngaphakathi. Lo muntu akawazi khama. Ukhamke mina nje. Ambekiwe futhi umfundisi, ambekiwe futhi umbakele. Kodwa nje ngivele ngabona ukuthi ahambe ngohlala esangweni. Into engizoyisebenza nje mina ukuthi ngohlala esangweni ngivimba abantu abangenayo. Into nje ngizele lapha ngizele ngohlala esangweni ngivimba abantu abangenayo abezonyazini. UShembe kuphela wazi ukuthi balandele kuphi laba bantu. Kubalandela kanjani? Bese ngakukhiye esangweni. Bese kugcina inkosuku phela abantu bese bephindele emva bethi hawu kanti abantu bakaShembe banjani abanayo indlela yokwemukela abantu, hospitality ngesingisi. Abakwazi ukumukela abantu. Uma silapha ke sibheke awuyibheke wena bese nami ngiyibheka mina njengoba ngawathabisa ukuthi mina ngiyakwazi ukwemukela abantu. Lezi zandla enginazo ziyabemukela nabantu, lenhliziyo enginayo iyabemukela nabantu ebeze kuJehova emhlanganweni wakhe kaJulayi. Kekampo omunye umuntu nje lapha thina leli bhuku leli lifakwa lapha ekhaya. Sebeyazela umthetho manje ngoba bayazi ngingafika. Faka ibhuku elimhlophe. Kusho umuntu mhlawumbe unegotiwe nomgomnyama. Athi faka imadlovu. Hawu lo myafika nje eqoleni ngoba mhlawumbe akazana ukuthi wenzakalani. Nanokuthi kuphuma ngaphi liya ngaphi akazi ukuthi wenzakalani. Kodwa bese ngihlukumeza naMgodwa. Yakhuluma inkosi yamaNazaretha ikhuluma ngendaba enkulu, ikhuluma ngesono, isono sokujwayela. Sono sokujwayela. Sono sokujwayela. Funda verse 11 uye ku verse 16. Ningebi. Njengoba uzwa lapha kuJulayi njena, uma sifika lapha noma uhamba nengane zakho mazinghebi akwayibiwa lapha ekhaya. Ningakhohlisani futhi ukuthi lapha ekhaya kwenziwa lokhu nalokhu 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 ngoba phela vele siyogcina sesikwesaba ngoba siyabona ukuthi uyishinga lapha ekhaya. Usunomthetho omileyo. Ningaqambelani amanga.
isimangaliso kuyoba khona abantu bebethi mabenyukile benyuka bonezi lapha isitezi lapho wakhona lesitezi mabeke benyuka njena bebaya phezulu nyanga phezulu bothi befike ezansi bebesitshela imithetho bethi chapha baba kodwa babengazanga kusho lo wozozana ungathuki lapha ekhaya igama laThixo wakho ngikuJehova ungathuki igama laThixo wakho kaJehova ngoba mina nguJehova ungathuki igama kaJehova ungadli owakhelene nawe ungadli kodwa lo muntu owakhelene nawe ozana ungaphangi imali yesebenzi ayingahlali uwe imali ngoba ukotiwe umbangeli wena ukotiwe umfundisi imali ihlala kumshumayeli njengoba beza nekhwama koshazulu nomhlaba enye imali sigeziwe ngakho bagezi imali njena kulindele ukuthi nabo abantu abezayo lo mhlanga bese begeziwe khona into engeke ngibone lapha emasangweni uma bekuyiwe esimayweni ngeke kusuke umbangeli abesegeza abantu uma bezongena ngaphakathi njengamanje bavukelena ngizama khona koshazulu nomhlaba ukuthi bageza abantu kodwa bakhona bangezugezeka ngoba babona umbombo wahlabisa kanti insipho bayiphethe uhlabisa insipho bayiphethe ushaya unyazi phezulu uyaphethe isophu mina ngiphethe indishi namanzi kuphela ungathuki isithuki ungathuki ungabeki isikhubekiso phambi kwenkumputhe njengoba ziza leninyonga nengumputhe nabo bonke abantu bamenyiwe wena yenza kahle phambi kwabo ngoba mawenza kabi kuzolotshwa kabi igama lakho phambi kwabo yesaba uThixo wakho asibe nokwesaba manazarene njengoba ngilapha njena namanje ngiyabekezela ngiyesaba ngicela lolu luvalo enginalo lungapheli awazi nimboni ncane thetha amacala woza naye qhubeka ungabheki ompofu woza naye ungammeli omkhulu yebo kepha uthethe icala lokhelene nawe ngokulunga yebo yonke into ayenziwe ngokulunga nangifaneleke kakhona woza ungahambi uqamba amanga ebantwini bakini lapha ngaphakathi komuzi njengoba usuke ekhaya njena uze lapha uzowehlana nangu umgwaqo owehlayo wezansi babamkhulu uphinde wenyuke uyelena ngoba wena ufuna ukuhamba nje uhambe uqamba amanga uhambe ukhuluma lokhuya lo lapha ekhaya abemenyiwe banjalo ungahambi wenza wonke lento njengaleyo ekugcineni kosuku le ndaba lena isimangaliso inkulu ngendlela eyisimangaliso uvule uSamuel lokuqala verse 15 no verse 10 ngeyakholwa
elindele ukuthi umcimbi uvaliwe athi mayabheke endlini abesiyabuya sesamangele nangu shembe eshiya abesiyabuya mabuya eza ngapha athi mayifika afika mela phana epulpiti athi lalelani Nazaretha mina njengoba ningibonele na uNkulunkulu khona ezulwini uNkulunkulu khona emkhathini uNkulunkulu khona emhlabeni uNkulunkulu khona ngaphansi kwamanzi kusho unyaka sasikhona ezisho yena yina shalo mazuna wayisethelwe ngezibongo ngoba uthi umbovu wathi ungamayisana emhlabeni mafika ngaye kwenzayo wafika amakhosi onke khona sezulwini kodwa sihlala lihlezi unyazi wezulu uthi wayesiyakhala wathi baba ngihambile njengoba ngilapha njena ngishiye indoda yami angiyazi izophekela kwana matabuka bathula bonkoshembe bathula babhekana uthi wakhala lo nkosikazi ithi le nkosikazi sivukile ngiyayisheshisa isivukile iyakhala ikhala phambi kwashembe uthi ithi mayisixoxa indaba yayo ithi kwasuka inkosi enkulu inyanga yezulu yayithi gobhizana ihlanganisa yakhuleka onyazini lwezulu yathi nkosi yezulu nomhlaba nangwe ekhala usekhale kakhulu siyacela ukuthi umzwele lwasasuka unyazi lwavele lwathatha iminwe lomkhomba wayesesuka njalo wayeseyaphaphama esindlini sephapame sephela amathatha kami emhlabeni sekenqe ushembele uqhamuka nalo ndaba enjengaleyo uthi mina nguNkulunkulu okhona ezulwini nguNkulunkulu okhona emkhathini nguNkulunkulu okhona emhlabeni masina kaManazaretha asiphathe kahle asiyazi indaba efuna ushembe awumfundele encwadi Samuel 1:15, 10 no 11 izwi likaJehova leza kuSamuel lithi sengisola ngokuba ngibekile uSamuel abe inkosi nayo indaba enkulu ngiyabonga benkosi inkosisi nayo indaba enkulu into zonke njengoba kaManazaretha uNkulunkulu ngenzeka ukuyesola ngami ukuthi lo mfana okahlalisa ngimgcobeleni ngoba ngumfundisi njengoba lapha ngina epulpiti ngenze ukuba uyesola ngami mhlawumbe mina bese ngijabula ukuthi hayi uyangithanda unginikeza inkonzo kanti yena uyazisola ukuthi lo mfana ngimgcobeleni waba umfundisi ngoba kanilaleli izwi lami noma ngakhuluma kanjani noma ngihamba wonke umhlaba ngizungeza ngikhuluma indaba eyodwa yokuthi angilalelwe izwi lami kodwa kanilaleli mhlawumbe ngenze kube njengoba umvangeli nje noyeyisola ushembe ngawo njengoba umkhokheli nje mhlawumbe ngenze kube ushembe uyeyisola ngawo wagcina ubekwe kanjani kube umkhokheli wabekwe kanjani kube umshumayeli uyayisola masilapha aManazaretha asingenzi ukuthi uNkulunkulu ophambi kwethu azayisole ngathi asimenze khale ejabula njalo ngekhathi zonke ejabula ngathi izwi kaManazaretha ilona elokhiye ngaphezu kwento zonke ekhona emhlabeni izibela ku-22 ngaphezu kwento zonke ekhona emhlabeni izwi lona libalulekile ngelinye ilanga ithi inkosi ephambi kwami ithi weManazaretha sasimbijana njena ithi niyazi ukuthi umvangeli usibanibani ngaba kahambanga na kusho unyazi niyazi umvangeli usibanibani ngaba kahambanga ube akadelelanga izwi lenkosi ushebe nangaphambi kwethu ngoba yeshishilo wayeshishilo umdala wensuku wathi lalela wena umvangeli njengoba abantu bevalele isandla abajena wena ungasaphuma lapha ekhaya musuphuma ungasaphuma wahamba wayedokothweni wathi manje nedokothweni wabuka impahla zakhe eseyibekile umthwalo usobhokweni wabuya wame emnyango wedokodo wabona abantu behla bebheke ezansi beyophuma ngesango obuya waphindela phakathi edokothweni wabuya wathi ayikhona ngiyahamba kanti useshayisa usedelela izwi likaNkulunkulu ufuna uSamuel wathi iminikelo nemhlatshelo ngabe iminikelo yini kuJehova ngabe iminikelo nemhlatshelo ikhuluma noSawula owayeselwe inkosi uthi iminikelo nemhlatshelo konke ithokozisa kakhulu uJehova
noma zikomozeleko yile into zakho uJehova noma kulalelwe izwi lakhe na noma nganikela noma ngenza njani kodwa noma lalele izwi kaJehova indaba enkulu leyo kusho iBhayibheli uthi wagcina seyisola ngoba akalalelanga izwi lakaJehova akalalelanga izwi lonyazi akalalelanga izwi lonyazi luthonyazi uma sibona abantu abazo luthi niyabona wathi ngelinye wasekufika udokotela olapha abantu besifazane ey'nyeni wathi uze nomakoti ozongabathola abantwana njalo mayebambiyadedela sezeza phuma zayishumi zisu uthi mayefika phambi kwami uthi ngase ngithi mina kwenzela dokotela wathi hayi baba ngithe nangu umakoti ubeze kumina wathi mayesefike mina usefike opheleleyo ngathi mina ushomani na wathi sengizomthola mhlawumbe umntwana sezokudedela uthi wathi dokotela cha ukhona uNkulunkulu ophethe zonke izinto ezipheleleyo vuma wena ngikuthathe kusekuye uthi wabe semthatha esenza naye lapha bese lapha yena uthi ke lokosikazi ke baba mangibamba ngiyadedela seze wachitheka kwaze kwayishumi uthi baba ke inkosi kusho unyazi naMazaretha uma uNkulunkulu phambi kwethu uthi baba inkosi kubusise sola manje ngeke sachitheka kwahamba inyanga wayeseba mhlale makoti wabamuhle wabala wathi 1 wathi 2 wathi 3 ho wazofika lapho khona into enyanga zawo khona wathi ho kanti le nyanga zawo nyanga zawo kunyanga zawo ngempela wahamba kwaze wafika usuku yazalwa ingane ngiyendaba yodwa yokuthi lo mama lo wayengelo uNazaretha wayethe udokotela phambi kwaThixo lona njengoba beza abantu bekhamba amakhumbo omhlaba bezela ekhaya balethwe abangani babo balethwe izihlobo zabo bazocela ukuphila unyazi lwezulu amen wayesebele dokotela le ngane yena ngiyinto ushele ngithanda lo ndaba le sesengihlala ngathi ngibona isikhathi sibalekile le ngane yena ngiyinto ushele ngakho mina ngizibona ngafanele nanokuthi ngiqambe igama ngicela ukuthi uhambe uye enkosini ongicela igama lomntwana ngoba nginikwe kuye ithi inkosi yezulu umhlaba uthi wabe sefika udokotela ebuza ukuthi awukwenze njani na mayesefika phambi komnikazi awukwenze njani dokotela na udokotela babankosi amakhosi lo mama engangimlethe lapha ngonyaka odlule owayenjena hayi manje seze walunga uthi angize kuwe inkosi yezulu umhlaba ngizocela igama ngoba lo mntwana akuyena owakhe kodwa ngowakho asifunda ukwazi izinto amanazareth ukuthi lende kabani masifundela ukwazi lokho ngikabani uthi ngomdala wethu wase ngiqamba ngaso lo sikhathi ngathi owenkosi akabonga shebo sesalweni mase ngigcwele incwadi kwangolesine ngabuka ngolesithathu ngabuya ngoba ngase kungene ucingo oluthi ucingo khona ingane yalaphana eMlazi esiduduliwe maqeda neyafa kodwa isesibhedlela Albert ngicela ukuthi ibiwe enkosini ngase vele ngibuya ngase ngicela umfundisi yakho bombekele ingane kanje ngcono ngihambe mina ngihambe ngiyothandazela le ngane esibhedlela uzothi ubika wena shembela mina ngizohamba ngeThekwini ngabuya esabatha ngashanga phela ngabuya ngoya ukhokhona ukhokhona uthandazela abantu ukhokhona ukholunya ayike ukhokhona uthandazela abantu ukhokhona usebenza ushembesebenze ngawe ayike ukhokhona ukhokhona kwalugweba ukhokhona kwalibamandla ukhokhona kwamphakathombe ukhokhona ukuthi uthandazela abantu abagulayo ziyakhala ke namhlanje mase ngiyakhona lashaya isabatha yathi mayiphela inkonzo yesabatha mase ngiyakhona ngifonela uMshumayeli uMhlamvu olapha neTriplets ngathi mina Mshumayeli sengifikile ngibuyile eNtabazo sengoba sengiphelele inkonzo asambeni sambe sesibhedlela siyothandaza sase siya manazareth sengiyaphuthuka sengiyebamba kosezulu sengihlala ngaphansi sengiyaphuthuka kodwa indaba yakho shebe uyibonakalisa kulabo abantu ukuthi uNkulunkulu lensizwa lena masithi siyafika laphana sihamba sisisano khona abanye baba baseceleni abomndeni nabo bakhona masifika laphana ke ICU
bathi ke hayi nisungena lapha ninonke ngena abantu ababili kuphela futhi manje ngena lapha kufana ngamaphini khona amaphini afakwayo bese ngiyakhwela elinye bese liyeza lesondela ngithi mina lalela ngani yami njengoba sizela lapha njena sizosiza nina sihamba noNkulunkulu ongafi sihamba noNkulunkulu okhona ezulwini nasemhlabeni silethe yena kwenze ukuthi bonke laba bantu abalapha eICU baphume lithi leli nesi nalaba abadujulwa kanjena lembana lo abadujulwe ekhanda inhlavu yayishayela lapha phezu kweso yayophuma ngale ngemuva ethule egqunqa emnyama ngathi mntanami ngicela usivumele ngoba sisikhombisa sivumele nje naso ngena asizokwenza into enkulu kakhulu sothi nje kancane kuphela bese siyaphuma wathi kulungile kodwa noma ubanga umsindo ngase siyangena sase sithi baba wethu ngosezulu lapha leli kodwa lokukhumula iphinde nilifake futhi ngathi ngiyafunga lo nkulunkulu phambi kwethu uNazaretha unyazezulu uyafunga ngaye ngathi ngiyafunga ngifunga ngomuntu afile eNazaretha ngoba ufaka inkolo ayikho into angayifakile emzimbeni odokotela bathi uma befuna ukumhliza bathi babekhipha isifonyo vela yeke ukuphefumula bathi manje lapho ufuna singene khona ifuna singene ngakhona emlonyeni simhlize senyuke ngoba kubona la sengathi inhlavu ikhwithile ukuthopha ngifakaza ngoshene ngifakaza ngabuya lapha nami sengithelwe ngey'bokolo ngangithelwe ngey'bokolo wami ngase ngithi lalelani-ke ibonesi lo muntu lona izothi phelele nyanga ngangishayona leka September kwakuyisabatha kade kuwoyesine kungumcimbi entabazwe kuyisabatha ntambama ngathi izothi phelele nyanga lo uzobe sephumile ngegama likaShembe unyazi wezulu akabonge zahambe kwathi ubaba umhlangano wayesephumile ngezongena ucingo bengifonela bethi hayi lo mfana usephumile usesemshiyeni ngithi mina wenzani manje emshiyeni bathi cha umthetho wakhona umuntu uma engena esibhedlela nesibhedlela esithize uma esezela phela ibhedu uyaphindiselwa leso sibhedlela ayiqale kuso hawu ngangithomba hawu ubuyela emshiyeni ngangiphatheke kabi kanti vele usephilile ngegama lonyazi manazana umuzi nje lesiza kuwona lapha ekhaya asigezeke sibemhlophe mase ngihlela lezansi lo mzi
mbuyisela kuwe nyazi wezulu, mbuyisela kuwe Mesiya oqobileyo, wonke umusa ukuthi sibe lapha wakho. Sicela wena ube lihle uba usigeze ngiyakho insipho yasezulwini yesophu. Nkosi ngosizeni kuzwile. Amen. Siyabonga amazwi amnandi zokuNkosi Inkosi izinkosisi. Izobala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu amashumi amabili nane 124 sikhuluma ngalungqoko kwakhona bekhasela esihlabelelo Inkosi Inkosisi.